Awuveli nje usuke wenza into ungacelwanga, ungatshelwanga, unganikwanga i-guidance by the universe, by your creator. Awuveli nje usuke wenza into. You receive the download, you receive the guidance, you receive the flash of inspiration and intuition before you act. Yours is to be a human being, not a human doing. Because uzoqala into wrong ngesikhathi esi-right, noma uqala into right ngesikhathi esi-wrong, noma uqala into wrong ngesikhathi esi-wrong. Awufunde lento kuthiwa i-art of surrendering. Surrender, linda, iba sendaweni yokulinda. Mina I'm a human design chart reader, and I always tell people to wait. I always tell people to wait. You know, kunento ekuthiwa ukulinda, wazi ukuthi ulindeni. Kunento ekuthiwa nje ukuba stagnant nje, ungazi ukuthi ulindeni, ukuma nje we-stagnant, ngoba awuyiboni nalento oyilindile. Wena okwakho ukucela i-guidance kulento oyifunayo, ukucela uzi-equip. Uyazi ukuthi kahle kahle mayichazwa lento ekuthiwa i-luck, it's when the preparation meets in opportunity. Ngalesi sikhathi ubingelele u-changes akasha uthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona, futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Ake ngikwenzela nje few practical examples. Ukubone mawuzama ukukhumbula into, thola ukuthi ufuna ukuyikhumbula uyikhulume manje, lento le uvela uyikhohlwe kakhulu. Uthi mangabe ungasayinakile nje ibuye lento, nathi lento ebengifuna ukuyisho kodwa manje abasekho labantu engifuna ukuyisho kubona. Noma mawubheka into uthola ukuthi lento kade lokhu uyibona kodwa ungayidingi, uthi mase usuyifuna ngempela ukuyisebenzisa lento ivele icashe. Ngalesi sikhathi xa sowukhohliwe iyona vele futhi lento iqhamuke futhi iphinde ibuye futhi. Lonto ikutshela ukuthile. Yabona abantu abaningi banama attachments emhlabeni, and kubona it feels like wrong to do nothing. It feels like go wrong, they have to do something, but there's something abayenzayo, it's like they are wasting, because they are putting so much energy but they are receiving returns that doesn't match the energy they are putting in. Why? Because they do things unguided and undirected by the higher power. Yours is to prepare yourself. Yours is to equip yourself. Yours is to prepare yourself for the right opportunity. You just